Umndeni wakwaMathonsi eJabulani ucela usizo ngokufuniswa umshana wabo uNdumiso Mathonsi oneminyaka engama-25 ubudala osekuphela amasonto amathathu enyamalele. Lo mlisa wagcina ukubonakala ehamba ngemoto yequlu lamadoda angaphezu kwe-10 okusolakala ukuthi babe bemsola ngokubandakanyeka ebugebengwini bokuqhaqhwa kwezimoto okudayiswa izici zazo. Kanti umndeni uthi kusuka lapha ukazi uphinde umfanise nangalukhalo. Benxusa noma ngibani ongaba nolwazi mayelana nokunyamalala kwakhe ukuthi thintane nabakwaSidlodlo okanye wona umndeni uqobo kanti uphenyo lwamaphoyisa lusaqhubeka. Ukhathazekile umndeni wakwaMathonsi endaweni yaseJabulani kulandela ukungaziwa komshana wabo uNdumiso Mathonsi osekuphela amasonto amathathu wanyamalala. Kubikwa ukuthi kwagasela amadoda angaphezu kwe-10 ezomlanda ekhaya. Saturday apparently bafika abantu la bahamba naye bathi siyamazi na bambiza ngale gama lasestradini nama ngilazi kahle bathi utshontshe like nathi bascrape imoto so bafuna ama parts la ekhaya sathi akunama parts weimoto la ekhaya ngathi mina open bathi bahamba naye I think bebayi7 or 8 abobaba nje sebabadala nje ngithi mina open bathi sihamba naye la emotweni nangimbuza ngithi inode mina angazi lutho malume ngithi manje nimsaphi bathi usayokhomba abayengani bakhe la athi bathathe nawo ama parts bekugcina kwethu ke lokho kodwa bamthathe beyahlala ngapha eJabulani eMakholiadi bekumuntu vele ongasahlali la ehlala negirlfriend yakhe ngapha eJabulani eMakholiadi. Umalume walo wesilisa unxuse noma ngabe ngubani ongaba nolwazi ukuba athintane nomndeni noma namaphoyisa. Mfana nje nokumbona nje uzozibonela nje umuntu right mfana uthanda abantu uthanda ukuhleka nje nawungahlangana nazo umthola nje bona right nasesikolweni nje bekaphasa kahle ukuthi nje kuba ukhula mhlawumbe uhlangana nabangani aba-wrong nangamchaza nje height mfishane nyama angazi ubunyamiswa ukuthi ngoba vele bese geza ngathi akasagezi kahle nokubhema ke kodwa nje yena mfana nje bubbly nje nawumbona nje nawe uyavuka ukuthi mfana lo uyamsukela ngempela. Siyacela kakhulu siyacela because abona bese simfuna ngale ndlela sesithatha noma yini information esizwayo because manje nje sibe sine information ukuthi bayambona ngalezondi ayisesiqeqeka ningabi kodwa simtholi thina nalabangani bakhe laba abanye bayabaleka nabesibona abanye bathi thina samgcina isikhathi bemthatha so asazi zonke information nje kithi esizithola ibalekile kakhulu akukho sithi hayi lona uyadlala noma ubani ozana information nje ezosiza ukuthi simthole. Lo wesilisa oneminyaka engama-25 ubudala kubikwa ukuthi impilo abeseyiphila ibingagculisi njengoba ubesengene nakwizidakamizwa. La madoda azomlanda kubikwa ukuthi athi asuka ehostela lase-GP. Ezindabeni zeSoweto TV ngikuNokulunga Mthembu ngiseJabulani.